Ngoba wafike emncane ngiyamkhumbula ezothwasa and nami ngangikhona ngalezo iy'nsuku lezo. Yini ndaba pho ungakhulumanga nami ukuthi uney'nkinga zomndeni ukuthi abakwazi ukuthi bakwazi ukuhlanganisela iy'nkomo ukuze uzokwazi ukuphothula uphume, kunokuthi uze ungabi nasimilo, ulale nomuntu omdala kugcine usuthandana naye, usubona ukuthi engayindoda yakho kodwa ubumncane. Nakhona ekutshela ukuthi unomfazi, kuwena nje kwabanjani? Like angathi dadewethu awuyena umfazi wakhe. Mina angikwazi at all. Ngazi umfazi osemakhaya, wena angikwazi. Ngiyaqala okay, ngiyakuzwa. Kube iphutha lakho ukuthi angakutsheli ngami. Yeah, mina ngizoba umfazi wakhe wesibili-ke uma ungakwazi lokho, njengoba ngikutshela manje. Shuthi njengoba ekufihlele lokho, ingoba beyazi yena ukuthi ufuna vele ukuthi enze into engengihambisani nawe ukuthi eshele ngikhona. Ebe futhi naye omunye umuntu ashade naye. Hawu. Shuthi wena uthini, uzoba owesi-3? Nami uthe ngizoba owesi-2, angazi angisa-understand manje ukuthi kwenzakalani. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sine-guest today, it means ikhona lento angase-understandi kahle hle ngophesini wakhe anaye kwezothando, kodwa-ke uzosichazela kabanzi ukuthi why ela nathi namhlanje. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? NguMampela. Mampele, ubuya kuphi? Ngibuya eRiverside. Ukhulele khona? Yebo. Oh, okay. Ngicela ungiqaleke la uhlangana khona nomuntu wakho, bekuwumuphi unyaka nihlanganele endaweni kanjani? Sihlangane ngo-2022. Kephi nendawo? Kusho ukuthi nganginenkinga, ngangiphathwe ikhanda elingapheli. So ekhaya bangizama ukuthi bengihambise emtholampilo, ayikho umtholampilo esingawuhambanga, kodwa ikhanda lami kwakuyelabantu abadala. So umkhulu wami wase efonela umuntu wayejwayele ukumhamba vele amthembayo. WesiZulu. WesiZulu, yebo. Okay. Then sase sahamba-ke. Mesifika laphayana ngafica ngabona nje ukuthi ngamangala ukuthi hayibo sosiza umfana omncane njengoba umkhulu ayemhloniphanga kumemchaza ukuthi uyalaphana kanjani. Then yebo. okay. Then masifika laphayana-ke wase eyangisiza. Meqeda kungisiza-ke ebese nga-right-ke wase ethola inamba yami-ke sase sixhumana naye, wase yangishela-ke ngamqoma cause ngathi ngimbona okokuqala ngabona ukuthi lo usofa silahlane wami cause angazi kwavele kwavuka uthando engingalazi nje. Like ngangiqala ngqa ukuthi ngizizwe kanje mangibona umuntu, especially umuntu oyisangoma, kwakuqala ngami. So sase engicela ukuthi sihlangane mina naye. Okay, ngangena inkinga sase sahlangana. Ila khona engabona khona ukuthi uyinsizwa and futhi ungifanele. Saqala lapho-ke sesiyathandana. Bekhona omunye umuntu obuthana naye ngalesi sikhathi kade usanda kuhlangana naye? Cha, bengi-single. Naye wangitshela ukuthi ena u-single. Okay. Then ngase ngabona ukuthi ilona thuba la mhlawumbe abantu abadala-ke babengithumele kuyena. Okay. Yeah. Mhlampe-ke ekhaya kade ukhuliswa ngale ndlela ukuthi bakholelwa kakhulu kwisiZulu, kwizinto zesintu, abantu abakukhulisile, noma mhlambe benisindisiwe ekhaya? Abantu basekhaya bekholelwa kakhulu kwisiZulu, especially umkhulu wami bekholelwa kakhulu emadlozini ngoba kusuke engaqala ngalo ukugula. Uyena umuntu owasho wathi leli khanda leli akulona elokulasha ukuthi ngihambise ile komtholampilo kumosha iy'mali. Wayesesho ukuthi khona umuntu amaziyo, ukuthi ekhaya uma wami wayengamthathi njengomuntu o-serious since umkhulu wami wayeseguge kakhulu. So uyena umuntu owasisiza-ke wasisa lapha kugobela lo wayemjwayele. Oh, okay. So
Gobela, ubongasabi ukuthi indlela ohlangane ngayo naye mhlambe nomunye umuntu noma abanye abantu, abanye ogeli nabo bahlangana ngayo vele naye. Uthole ukuthi sekukhona uthando phakathi ekubeni baba abantu abafike bezolashwa. Leyo nto leyo bengakaze ngicabange cause indlela okwenzakala ngayo phakathi kwami naye umkhulu kwakuwukuthi uthembekile kumina. Ngathi ngimbuka noma mhlawumbe wangisebenzisela izinto angazi kodwa nje yabo ngathi mangimbona ngangimbona njengomuntu othembekile like umuntu engabuilda naye ikusasa. Nanokuthi wayengitshengisa izenzo ukuthi uzimisele ngami kukhona into ayibonayo la kumina emenza ukuthi naye agcine sethatha ney'nqumo zokuthi afuna ukuzovela lapha ekhaya ngoba ubengakalisho usuku kodwa umesengitshelile ukuthi uzimisele ya ngokuthi evele ekhaya noma izinto mase yiphuthuma cause mina bengathanda ukuthi kusheshe. Yebo. Mhlawumbe abazali bakho uthe ubatshela ukuthi umuntu engaya kuyena ngigula wafika wangilapha uyena lo sengizwa sengisemathalweni naye. Mhlawumbe ngabe bathini? Bamangala kona ukuthi kwenzeka kanjani noma babengenayo i-choice yokuthi bengithathele iy'nqumo since sengimdala nami and bazi ukuthi sonke lesikhathi bengihleli vele ngingenayo umuntu ebengijwayele ukuxoxa naye kakhulu umama wami ongizalayo. So umama ngimtshela ukuthi ngiyamdinga umuntu engahlekisana naye kodwa ngifisa sengathi ngathola umuntu o-right. Then uma bengenankinga nalokho ever since ngithole lo muntu lona-ke ngase uma ngimtshela ngaqangatshela yena ukuthi ma njengoba ngangigula and ngasaya kumkhulu wangilapha mina ngavele ngavuka uthando olungaqondakali kanti naye usemzweni ofanayo nowami ebese sagcina-ke sesibonana ngasese sagcina sesilo into yethu sesiyenza iba officially njengoba ngase sengimdlalela isifuba uma ngimtshela ukuthi ma umkhulu siyathandana naye and ucabanga ukuvela lapha ekhaya. So angazi ukuthi nizo-react-a kanjani noma umkhulu wami uzothini njengoba kwakuyena umuntu owahlanganisa mina naye lo mkhulu omncane. So wasuthola kanjani ukuthi lo muntu lo ongithembisile ukuthi ayovela ekhaya angazi ukuthi angisekho ngedwa kuyena. Yini oyitholile noma uzweni usoleni? Into engenza ukuthi ngisole ukuthi ubethembekile kumina, which means yonke into ebeyenza ubeyenza nami. Like uma ngabe ehambe eyosiza abantu kumsebenzi abantu mayocupha izinto bebiza mina ukuthi ngizomsiza noma nami bengazi ukuthi uma ngabe ngimsiza ndlelani cause yena wazi yonke into ukuthi kumele ahlanganiseni uma ngabe eyosebenza kulowo muzi. So mina bengimsiza like ngingazibiza ngithini uhlaka lakhe like ngimbambise njengomuntu wami noma bengisaba cause mina ayikho into engiyaziyo ngokuhlanganisa lapha nalapha. So mengijwayele ukuhamba naye-ke engabi nakinga noma ekhuluma nefoni mhlampe ekhuluma nabantu abasizayo eze umelaphi ubehlezi ebamba phambi kwami yonke into nje eyenza phambi kwami nami ngiba honest kuyena yonke into ngiyenza phambi kwakhe cause nami yayingekho into engangiyifihlile mhlawumbe. Manje-ke ekuhambeni kwesikhathi usenokushintsha useyangitshela ukuthi usayolapha kabani kodwa akasasho ukuthi geza sambeni. Manje-ke sengiqala ukudideka ukuthi wakusho kokuqala lokho ngabona ukuthi khona into eshaya amanzi la. Then kwaze yaqhubeka iy'nsuku waphinde wangitshela cause ube umuntu ongitshelayo uma ehamba everyday kodwa manje into engenze ngasole ukuthi uma sengasahambi nami
Then ngase ngabona ukuthi shuthi khona okushaya amanzi la. Shuthi khona ahamba nayo. Yebo, nanokuthi uma ngabe esefonela ubesefonela ngasese esevele engishiye mhlawumbe emakade ehleli naye eyokhulumela ngaphandle nefoni. Ngisale ngizibuza ukuthi hawu lo muntu lo bekhuluma nabantu abalaphayo phambi kwami, pho yini emenza aphume? Ingabe sekhona okunye yini afuna ukwenza eceleni engeke ngikuthande mina? Then ngase ngisola lapho ukuthi Shuthi ubhizi. shuthi ubhizi. Okay. Ya, so ngiyamsola umuntu wami ukuthi ngathi Mhlawumbe uke Uyangijolela. wathinta ifoni yakhe wabuka ukuthi ukhuluma nobani manje njengoba engasayiphendula ifoni phambi kwakho esevele ephumele eminyango. Noma uthole kanjani njengoba usinikezile inamba komuntu ongenzeka ukuthi usole ukuthi uthandana naye uthole kanjani uthathe inamba yakhe? Ngithole ngokuthi ngelinye ilanga ngihleli naye. Kuyaringa ifoni yakhe. Angazi nami kangiphapha ngenzani ngoba lezi zinto lezi uvele zenze ungalindele. Mekhala ifoni yakhe ngivele ngigxume ngiyibambe. Mengiyibamba siyayilwisana naye. And then ngaqala lapho ukubona ukuthi akwazi ukuthi kungakhala ifoni yakhe and inamba engaseviwe. Ngithi ngiyayithatha yena usengenza stranger like useyangilwisa because ukube kwakuwumuntu ongenayo inkinga wayezongibuza ukuthi hawuyithathelani ifoni yami engangilwisa kodwa nganene ngagxuma ngayithatha ifoni ngambona isukuma siyayibanga le foni Watatazela. ya ngagcina sengimiyeke ngathi okay it's fine othi ngimiyeke vele ifoni yakhe. Okay. Then ngahlala ngacabanga ukuthi khona into eshaya amanzi la. Then ekuthuleni kwami ke ebusuku sesiyolala ngidecide mina ukuthi namhlanje lo ngizozama ukumbamba ngeke ngiyimele lento yakhe because wayengafuni ukungitshela iqiniso uma ngimbuza ukuthi why ufonelwe inamba engayazi ugqume kube ngathi angazi kwenzakalani. Ebese ngahlala ngamlinda waze walala. Melala ngingene kwifoni yakhe ngoba vele iphini ngiyayazi. Ngingene kwifoni yakhe ngiscroll yonke indawo ayikho indawo engayibhekanga. Kanti ke kunaleyo ushe it khona indawo eno locket bengayazi lo ndawo. Then mangena kuyona shuthi ipassword ile yokuvula ifoni yakhe vele ngishaye yona. Hayi mangifika ukulocket kunenamba engaseviwe bayakhuluma nje nalo muntu and futhi kade baqala ukukhuluma. Ngiyabona ngibe sad ngidabukise and into engicika ukuthi angitholi ukuthi kahle kahle lo muntu akhuluma naye ubani ingabe ngiyamazini noma angimazini yabo. Hayi emva lokho ke ngiscroll ebese ngisibone isithombe. Uma ngisibona isithombe sale ntombazane angiyazi kodwa nje uyabona ukuthi kade baqala shothi ukuthandana and sebenesikhathi eside. So ila ngavele ngaba netrauma khona ukuthi sengaze angenze kanje emva kwesithembiso asenza ukuthi uzovela ekhaya mina ngizobabheka kanjani abantu basekhaya uma sengenze kanje. So ngicela ukuthi iBlack Life ingisize ukuthi ingifunise lo sisi lo engimbona esithombeni ukuthi uyifunani indoda yami ngoba I'm sure uyazi wachazela for sure mhlambe wachazela ngami ukuthi ukhona angazi noma uzo-understanda yini sisi ngoba nami khathi ngimqoma ubhuti wangitshela ukuthi yena unomfazi kodwa akahlali naye wamekhela umuzi le kwenye indawo. So umfazi wakhe bengijwayele ukukhuluma naye since yena ubhuti ezongilobola. Bengijwayele ukukhuluma naye sixoxisane esewumnathi wami. Hayi wengakazi angilise because usewumuntu omdala. Into angitshela yona ukuthi ubefisa vele ukuthi umkhwenyana wakhe athathe omunye umfazi isibili ukuze uma ngabe esweleka yena kube khona umuntu ozomgadela izingane zakhe. So nami angizange ngibe nakinga ngoba akazange angilwise and futhi nami ngamkela ngoba ngiyamthanda. Zingakanani izingane zakhe? Izingane zakhe seyikhulile oqala una5 lo omunye una8. So ngangaba nakinga ngoba nami sinayo ingane eyodwa naye. Ungakanani umntwana wenu? Una2. Una2. Umfana mzane? Umfana.
ready kube step mom? Uyakwazi ukuba step mom kunjani? Yeah. So awunankinga nakho? Yeah, anginakinga nakho ngoba vele mina ngumuntu onenhliziyo and futhi obathanda abantwana nomuntu okhathalela umndeni wakhe. Because angizange ngibe nankinga. Ney'ngane zakhe futhi umakoti bebuye zizongivakashela lapha ekhaya, badlale bonke. So bengingenankinga. Ngiyakuzwa. So mengabe ethi usisi-ke lo umbambile, yena akaphumi kwi-relationship, ukhona nje ukhona. Uzodecide ukwenza njani? Umisela ngokuphuma noma uyahlala kuyikona ukuthi mhlambe ungazama ukuthola enye indlela ezoba lula kuwena ukuthi umamukele? Angifuni uqamba kunzima sisi wami. Ngoba engakusho manje ukuthi uma ethi yena akaphumi, vele nami anginawo amandla ukuthi mhlampe ngibahlukanise, kodwa engakusho ukuthi iphutha libile kumuntu wami ukuthi ehambe eyoshela ngikhona mina. Nakhona ngingasazi isizathu sokuthi why enza lento ayenzayo kumina, ekubeni esazongithatha ngibe umfazi wakhe. Nanokuthi enaye umfazi. Into engiyibonayo ukuthi mhlampe awenelisekile indlela ekwenza ngayo izinto. Ya, ngathi akanelisekile. Ithi ngivele ngimlande-ke usisi ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Mhlambe nawe unestori sakhe mhlambe naye unento athenjiswa yona naye umuntu wakho, ngendlela amthembisa ngayo wena ongenzeka ukuthi awuyazi. So ngiyacela nje ukuthi ungivumele ukuthi ngimlande uze ngizokwazi ukuthi nikhulumisane nibonane. Alright, anginankinga, ngajabulela lokho. Ngiyacela silandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke udadewethu ngala uvumile ukuthi asijoyine and nginethemba ukuthi uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo singase sifise ukuthi simbuze yona. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Asanda kaMzobe. Mzobe? Ngoba nomzobe? Alazo Ngcolane. Ohlekisa. Ohlekisa? Okay. Uyamazi usenhleni naye? Cha, angimazi. Why sabo umbheka? Ukuthi uyamtshontsha? ngithukile ukuthi ngibizekani. Uthi uswayeni? Akekho umuntu ozokubulala lana. Uhlelo lolu la kaBlack Life TV akuliwana umuntu. So kukuphi emakhaya la ukhulela khona? Mina ngikhulela eMaphumulo. Oh, okay. So mawuzwa kuthiwa ubizela kuhlelo lithi umfunani umuntu wami and then jikijiki khona usisi ongamazi, ufika nemqondweni wakho ucabangani? To be honest, kuningi angazi Kuningi. umuntu oyedwa. Nakhona futhi ngazi ukuthi unomfazi osemakhaya. Oh. Wakutshela kanjalo? Yebo, lokho angitshela khona. Okay, mfazi osemakhaya. Okay, ngiyakuzwa. So usisi ubhalile kuhlelo lithi umfunani umuntu wami kaBlack Life TV. Sibanga sokuthi ayikho right kwi-relationship yakhe. So ngicela nje ukuthi umlalele umuze ukuthi kahle kahle ufuna ukuthini kuwena njengoba ekubizile la. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhulumisana naye. Ngisacela ukuzwa ukuthi umfunani umuntu wami. Mina amabusiness. Ugobela. Ugobela umuntu wakho? Ya, yazi mangithi ngibuyisa umqondo, ngathi ngiyakukhumbula khathi ufikile, I think it was 2023 uze lapha uzothwasa. Angazi noma usangikhumbula yini. Hayi sesama ukukhumbula nje. Uke wathwasa? Yebo. Okay. Nina umuntu wami nihlangane lapha ekuthwaseni? Ya, sihlangane khona. Akaze akutshela ukuthi unomuntu athandana naye? Lutho ntombi, ngoba ngisho nje ngazi lo mfazi osemakhaya nakhona usekhulile kakhulu futhi. So entwasweni ubuthwasa uphinde ubonane nomuntu? No, into engayisho. Okay, into engayisho ukuthi ngoba ngangimncane kakhulu, Okay. In a way that imali ngangenayo ukuthi ngiphothule njengoba bengithwasa. Manje
uGobela wabuza ukuthi aseze ahamba wonke amathwasa sekusele mina ngedwa. Ngase ngiyachaza ukuthi isimo sasekhaya kanje kanje kanje. Wathi uGobela mangase kuthiwa ngilala naye. Ngingakwazi ukuthi ngiphume isikweto siphele. Ngase ngaqala ngaba nokuthuka nje insokweni ngabuye ngathi hayi kulungile. Hayi nami ngizithole sengimthanda uGobela angazi ukuthi ungithi kanjani. Nje sekuhambe nosikhathi nje sengivele ngamthanda ngoba njengamanje nje ngizithwele ngisanda kuthola ukuthi ngizithwele futhi sengina2 weeks manje. Manje uyangixaka kusisi mayethi. Usuwaphuma entwasweni? Yebo sengaphuma. So ngokulala naye waphuma ngendlela ayisho ngayo vele indlela ayithembise ngakhona kwenzeka kanjalo. Yebo kwenzeka ngoba uhlezi nje ezongibheka. So bekumuntu wokuqala ubolala naye noma uke walala before? Waba umuntu wokuqala. Sho. Nisaqhubeka nisathandana? Yebo sisathandana ngoba nje ifoni yakhe ngishiya endlini bese endlini. Uyezwa? Ya ngiyezwa. Kodwa idideka kuyona ukuthi ngoba wafike emncane ngiyamkhumbula ezothwasa and nami ngangikhona ngalezo iy'nsuku lezo. Yindaba pho ongakhulumanga nami ukuthi uney'nkinga zomndeni ukuthi abakwazi ukuthi bakwazi ukuhlanganisela iy'nkomo ukuze uzokwazi ukuphothula uphume kunokuthi uze ungabi nasimilo ulale nomuntu omdala kugcine usuthandana naye usubona ukuthi engayindoda yakho kodwa ubomncane nakhona ekutshela ukuthi unomfazi kuwena nje kwabanjani like angithi dadewethu awuyena umfazi wakhe mina angikwazi at all ngazi umfazi osemakhaya wena angikwazi angiyaqala okay ngiyakuzwa kube iphutha lakho ukuthi angakutsheli ngami yeah mina ngizoba umfazi wakhe wesibili-ke uma ungakwazi lokho njengoba ngikutshela amanye shuthi njengoba ekufihlele lokho ingoba beyazi yena ukuthi ufuna vele ukuthi enze into engengihambisani nawe ukuthi eshele ngikhona ebe futhi naye omunye umuntu ashade naye hawu shuthi wena uthini uzoba wesi-3 nami uthe ngizoba wesi-2 angazi ngisa-understand manje ukuthi kwenzakalani yilokho engingaku-understand ukuthi kwenzakalani Ukuthembise kanjani? nje njalo nje masixoxa uvela athi nje ngizoba umfazi wakhe wesibili yebo kodwa mayesesho usisi ngiyacabanga ukuthi no akakaze vele ngi-introduce kulo wasemakhaya. Okay. Akaze ngi-introduce kulo wasemakhaya shuthi vele nje ula. So the time kade ubona ukuthi isimo sasekhaya asikho kahle kwezeyimali. So wayesethi yena lala naye kuqala ukuze uzokwazi ukuthi uphume. Ubatshelile yini abazali noma umuntu okugadile omdala ngaleso sikhathi ukuthi ayibona uGobela exoxa ezinye izindaba lapha zokuthi khona indlela ayicabangayo ukuthi ngase ngiphume ngayo elula. Uke wakhuluma nobani omdala noma vele lento ayibeshilo into vele ongathukanga nje uma uyizwa vele okungenzeka ukuthi inhliziyo yakho vele ayithwala kunzima obutheni wavesa nowavuma nje kalula. Ngatshela udadethu omdala ngoba imfihlo yethu enkulu akekho ngisho uma akazi uma uyazi ukuthi vele shuthi sewonakala kodwa akazi ukuthi ila ebengithwasa khona ngoba ngisho uGobela ngangena enkingeni enkulu. Abantu abadala I'm sure bayazi ukuthi masuphothula na kanjani fanele kube khona inkomo noma leso silwane esiyobizwa mekuthiwa kufanele uphume ngaso. So bathi mabe kubona uphuma bathi usithathe phi ngoba I'm sure bebazi ukuthi awusebenzi indawo not unless bobusebenza. Bosebenza? No bengasebenzi. So bathi abazali usithathe phi isilwane sokuphuma lapha entwasweni. Ngabe ngiqamba manga ngithi bangibuza abazange benayo ekhaya vele abona abantu abanakayo. Abanaki lutho. Shuthi nawe awuziphethe kahle yikho wavele wancamela ukuthi unikele ngobutombi bakho
Ngeke phela kumuntu oshadile. usuyangithuka phela uma uthi angiphethe kahle. Shuthi mina nawe No, mina ngikutshela iqiniso ukuthi isimilo vele ngathi awunaso ngesizathu sokuthi vele nakini abanendaba ukuthi wenzani. Hayibo. Iqala lapho phela indawo ukuthi ukhuliswe kanjani kini njengoba wena usho ukuthi babengenandaba ukuthi uphothule kanjani, which means nawe wabona kungekho nzima ukuthi ulale nomuntu ukuze kuzolunga izinto zakho without ukuthi utshele umndeni wakho uwazise. Awuzange icabange iy'nkinga ezazingakufikela. Angicabanga izinkinga ngoba nami ngangibona ukuthi into ezongisiza futhi namanje isangisiza ngoba uyena ongenzela yonke into. Uyena okwenzela yonke into, uyena okubhekelelayo kahle kahle ngezemali. Uyena nje owenzela yonke into. Mana-ke the time kade uthwasa kanti kwangasona isiphiwo sabantu abadala. Kwakuyisiphiwo. Pho why abantu abadala bengakwazi ukupha imali ekubeni bakuphi isipho sokuthi unobizo thizeni uhambe uyothwasa. So why bengakuphi umsebenzi ukuthi kungene imali kufika abantu bezocela usizo ubalaphi bakhanyise ngale ndlela bengakhanyisa ngayo then mase ngena imali. Why bakuphi ubizo kuphela kuyabajikijiki abasakuphi imali kwenzeka kanjani? Ngabe ngiqamba mangadadewethu mangithi ngiyazi nami angazi kodwa imali masijwayele mama ejwayele ukuyowenza izinto ngihamba naye ngimlekelele njengoba mina osemazi kakhulu. Shuthi wena abantu abadala bakini bakuthumelela ukuthi uhambe uyothatha indoda yami. Hayibo, indoda yakho yini? Indoda yami. Bakuthumela kuyona ukuthi yena hamba uyolala naye ukuze uzolapheka wena. Hayibo. Waze indoda yami. Ye indoda yami nami sisi. Waze wamncane. Ngaze uyophelelaphi? Ngiyophelela emendweni. Into igcina ngokuma kanjani noba uthi niyibona nikwi-relationship nomuntu oyedwa and nihleli aniyindawo? Hayi mina angiyindawo ngizenza ukuzinza. Mina uhlela wendawo. Mina ngazi ngithini kodwa nami angina choice ngizohlala la ngoba ungithembisa ukuthi usezongishada. So kuyaphoqa ukuthi ngibekezelele wona lo doti lo engubona phambi kwami. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ngisigcine la isazodibana vele nangaphandle ngoba akwazi ukuthi ngingadelelwa ingane encane kanje. Ngiyacabanga ukuthi mase kuthiwa le video le iyafika kunkosikazi usemakhaya ukuthi uzoyithatha kanjani lento le. Kubangwa umyeni wakhe and yena akekho kwayilapho usemakhaya. Mina into engixaka kakhulu ukuthi uyazi umakoti lo osemakhaya ukuthi mina ngizoba umakoti esibili and futhi kushoda ngokuthi ngikhokhele ukuze izinto zami yilunga. Okungidida kakhulu ile ngane le nanokuthi iyona sengazimisele ngokuthi izongena esithembeni sabantu abadala ngenxa yokuthi ayizange ikwazi ukuba nesimilo. Singakwazi ukumfonela uGobela mhlambe singezwa ngayo ukuthi ithini iplan yakhe. Ifoni yakhe isendlini yami. Because uyolapha umuntu. Ome lapha uyayishiya ifoni. Yeah, uyayishiya ifoni because izomphazamisa. So ngeke simthole. Ubekwakho namhlanje. Ubekwami. Oh, okay. Ish. Unefoni eyodwa? Yebo, unefoni eyodwa. Okay. So makwenzeka ayibona le video le mhlambe kuzokwenzakalani kunina nabawu2? Hayi angazi sekuyoba kuyena ngoba uyena obedlala lamakhadi lawo. Okay. Kuyomele abona naye achaza ukuthi kwenzakalani. Makuthi ufuna ukusithatha sobathatha it's fine. Mina anginankinga. Okay. Uyamazwa ngisho? Ngiyamuzwa. Uthini ngalokho? Yazi kungcono ukuba besomthola lo muntu lo odalele inkinga ngoba nayo ngikathi ubedingeka la kodwa ngoba asikwazi ukumthola kwamanje. Hayi akusenani kodwa mina engakusho ukuthi
lento le kuzomela iqale ikhulunywe because mina angifuni uqamanga. Ngeke ngikwazi ngeke ukuthi ngingavumela ukuba sesithembeni nengane encane. Wazini ngesithembu wena? Yebo. Wazini noma wazi Ngizofunda ukuthi phambili mama. ubona amadoda abantu Wena wazi akutshela ukuthi ngaso. eshadile ebesulala Wena wazi nawo. ngaso. Leyo ngane lapho ithunyelwe amadlozi akini. Shuthi. Iyisibusiso kumina. Naku umuntu wami. Oh, shuthi umuntu wethu. Ngiyezwa. So inkinga ukuthi asimtholiki ugobela. So ngiyacela ukuthi ningivumele ukuthi siligoqe la uhlelo because asinayo inqubela phambili. And usisingala ukukhombisa ukuthi uyaqhubeka yena nomuntu wakhe njengoba nawe uqhubeka nomuntu wakho. Ngiyangivumela ukuthi siligoqe. Yebo seligoqo. Yebo singaligoqa odiyodibana. Sikhamba sihlombe. Mbuku lapha ekhaya sikhetha ukuthi sivele siligoqe la uhlelo ngesimanga sokuthi umnumzana simtholi noma ngingathi-ke ubhuti asimtholi. So asikwazi ukuthi singahlaziya ngokuphelele. Kodwa boba u2 kubonakala ngazuthi bamthanda and kubonakala ngazuthi basafuna ukuqhubeka bahlale kubudlelwane babo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Black Life TV.